ngoba nginebhadi bafowethu. Umzimkhalimali lo nibingelelayo. Sanibonani ngoba nginebhadi bafowethu. Abafana bamgqumeni sebezenza mina manje nokusana. Yabo la full bhakaza lawa. Hayi, angazi ngizowenza njani. La full bhakaza lawa abona navigate. Hayi bafowethu. Ake ningikhuzeleni wona. Please bafowethu aningikhuzele full bhakaza lawa awamseleki, aningikhuzeleni wona. Aningikhuzeleni nje ukuthi manje mase befaka imali sebezenza mina. Yabo. Ngizothi ngisuka nje ngibe ngishaya umuntu ngezulu mina. Ngisuka ngibe ngishaya umuntu ngezulu finish. Hawu, hey. Kanti emhlabeni kunjani amadoda? Cha bo. UkaDlamini wadukisa abantu. Uthi uJesu elikhulu noma abafana bakaMgqumeni bazenzwa wena cha. Akusokufana izinto engafani. Mina ngithathe imali. Ngithathe imali ethengayo. Ngayifaka empahleni eyibizayo futhi. uFabienne nathi imali ebengiyigqokile. Imali yokuthi ngihlala ngiphethe vele imali lezi insuku. Angithathanga mina imali lekhandwayo, yabona imali engamafake, phinde futhi uzoyigqoka esudini noma ka 500 noma ka 600. Cha, angenzanga kanjalo. Ayifani ke lonto leyo futhi ngeke ngizenze yona. Nanokuthi ngiyeza ukuthi uzongishaya ngezulu. Futhi unezikhwama zezulu ukaDlamini. Kodwa mhlambe icorona nansi bulala abantu lapha nezinto ezibalekile zokuthi kusizwe isizwe. Awunaso leso sikhwama leso. Angeke ngishaye ngezulu ngangona umduli isihlahla mhlambe yabo. Ngifuna ngisho nje ukuthi akuyena umuntu ojwayele ukuphendula amavidiyo lokho kwenziwayo lokho. Kodwa lokho ngithe mangibuka ngakubuka kwangidina nje ngathi hayibo. Nangiloba babo uzongishaya ngezulu. Ungangishayela imali le yangempela le ethengayo. Hayi lo igqokayo wena Dlamini, wena ugqoka le mali le uhambe uyikhanda kube kumali phezulu uayino kube imali yabo. Noma ekhanda edizayinayo ubuthi uyayifaka ke. Phela siyakwazi ukuthi akuyona imali oyigqokayo. Cha, angazenzi wena mina ngigqoka into zangempela ngafaka imali ezintweni ezibizayo. Hlukana nje nalokho ukuthi angikhuzwe ngizenza wena. Hlukana lonto leyo.